Sacela ukunibingelela nonke bazalwane usuku namhlanje egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 9. Isihloko sikasifundo 9 sithi izikhumbuzo zobuKrestu. Indimana yekhanda sizosebenzela phezu kwayo uma senza usifundo 9 itholakala encwadini kaLuka 22 uvesi 19. Ngicela sithole umkhuleko umfushane nje. Baba udala amazulu nomhlaba, oyise wenkosi Jesu Kristu, unamandla emazulwini phezulu nasemhlabeni phansi. Sifunda izwi lakho Nkosi, ngakho ukucaciseleka okuhle kwalo singeze sakuthola ey'ntweni zomhlaba, kodwa sizokuthola ngamandla phezulu. Yakho sinxusa umoya wakho oyingcwele ukuthi usitolikele konke, siqonde ngendlela wena Nkulunkulu osekhaya ezulwini ufuna siqonde ngayo. Sicela ube nathi esikhathini samanje ngoJesu siyakhuleka, amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Sithena namhlanje senza usifundo 9. Isihloko sikasifundo 9 sithi izikhumbuzo zobuKrestu. Izikhumbuzo zobuKrestu. Indimana yekhanda itholakala encwadini kaLuka 22 uvesi 19. ULuka 22 uvesi 19 kahle kahle ngifuna nje ulayini olapha ekugcineni, kodwa-ke ngizolifunda lonke ivesi, kodwa ngizogcizelela uma sengingasekugcineni lapho ebengifisa khona ukuhlala khona. Sifundo 9, izifundiso zobuKrestu, indimana yekhanda Luka 22 vesi 19. ULuka 22 vesi 19 ufundeka kanjena. Uthi wayeseshabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wabanika wathi, lokhu kungumzimba wami onikelwa nina. Yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Amen. Bengifuna lowo layini kakhulu othi lapho uJesu ethi khona yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Ngabe iyini na inhloso yalesi sifundo? Inhloso yalesi sifundo ukuba siqonde ukuthi zisho ukuthini izikhumbuzo uKristu asishiyela zona zomnikelo wakhe. Ngoba yini ndaba? Ngoba mhlawumbe nje ngokuvamisile umuntu uzokhumbula ukuthi izikhumbuzo zivamise ukumiselwa ukuba zikhumbuze abantu ngezinto ezithile ezenzeka ngesikhathi esidlulileyo. Kanjalo-ke nebandla lanikwa iy'khumbuzo zomnikelo omkhulu uKristu owasenzela wona. Umbuzo mhlawumbe umuntu angayibuza wona-ke ukuthi-ke ziyini-ke lezi y'khumbuzo na uKristu azimisele ibandla, ziyini lezo y'khumbuzo? Okay, cela siqale nje ngesikhumbuzo nje esizosithinta nje esokuqala esephasika. Mhlawumbe umbuzo wokuqala uthi-ke isikhumbuzo sephasika kwakufuneka ukuba u-Israyeli asigcine kanjani na? Isikhumbuzo sephasika, excuse me, kwakufuneka ukuba u-Israyeli asigcine kanjani na? Ngicela sifunde Exodus 12 uvesi 3 novesi 5 novesi 8 novesi 11. Ngicela sifunde Exodus 12. Isikhumbuzo sokuqala esizokhuluma ngaso isikhumbuzo sephasika. Exodus 12 uvesi 3 novesi 5 novesi 8 novesi 11. Onesikhathi ekhaya engawufunda wonke u-Exodus 12. Siyabonga, ayikho inkinga, nathi la siyaphangisa ngenxa yesikhathi yakho amavesi kuba ngathi siyacaphuna lapha nalapha nalaphaya. So Exodus 12 verse 3, uma usawufunda nje ngaphezulu, isihloko sakhona Exodus 12 sithi ukumiswa komkhosi wephasika. Futhi uzobona ukuthi iphasika akuwona umgubho noma akuyona nje inkonzo nje iqala kwi-New Testament. Abantu sebethi hayi sikhumbula ukufa nokuvuka kaJesu. Angithi yabo sebegubha iphasika lapho. Ukumiswa komkhosi wephasika sikuthola laphaya eTestamenteni elidala. uJesu wayengakazalwa ngisho nanokuzalwa. Exodus 12 kumiswa umkhosi wephasika. Ngicela siwufunde Exodus 12 verse 3 ukuthi uNkulunkulu wayethini. Okukhuluma uJehova la esho kuMose ethi verse 3, Exodus 12 verse 3. Khuluma kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli nithi, ngolweshumi lwenyanga yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise, kube yiwundlu ngendlu. Uvesi 5 athi,
iwundlu malingabi nasici, libe ngeleduna, libe nomnyaka munye, nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Yabo. Uverse 8 athi, bayakuyidla inyama yaleli wundlu, bayakuyidla inyama ngalobo busuku, yosiwe ngomlilo, bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo, nemifino ebabayo. Uverse 11 athi-ke, niyakulidla kanje, izinkalo zenu ziboshiwe, izicathulo zisezinyaweni zenu, nezindondolo zenu zisezandleni zenu, niyakulidla ngokushesha, kuyiPhasika likaJehova. Amen. Okay. Laphaya Exodus 12 babefundiswa ngenkonzo yePhasika. iPhasika kubona selithiwa liyimvu. Okokuqala kufanele kube yimvu eyesilisa ngoba kuthiwa okay noma ngathi yiwundlu. Okokuqala kufanele into uma selenziwa lenziwe ngesilwane sani sesilisa. Uyabo? Okwesibili sibe nonyaka okusho ukuthi akulona ikhehla futhi akuyona ingane yewundlu lena. Yabo? Okunye sikuthola kufuneka kube lesilisa hhayi lesifazane. Konke lokhu lingabi nasici, lingabi ukuthi liyaqhuga noma linani noma aliboni, cha lingabi nasici. Okunye-ke kube yilesilisa nje. Konke lokhu kusho okuthile khona lapho kubheke khona. Okay, uma abantu baku-Old Testament-ke uNkulunkulu ethi iPhasika leli wundlu-ke liyiPhasika kubona. Ku-New Testament uNkulunkulu uthini? Ngoba uJesu sefikile. Okay, mhlawumbe umbuzo sizoyibuza wona ukuthi ngoba thina sisalidli-ke iwundlu kanjalo, ubani-ke thina eletha iPhasika? Thina-ke iPhasika siligubha kanjani? Ubani eletha iPhasika? Umbuzo uzophenduleka lapha kwabaseKorinte bokuqala 5 uverse 7. AbaseKorinte bokuqala 5 verse 7. Lapho-ke siyaphendula ukuthi-ke siphendula umbuzo siyibuza obuziwe ukuthi ubani-ke eletha iPhasika? Nakhona kwabaseKorinte bokuqala 5 verse 7 bengifuna lolena lapha ekugcineni. Kodwa-ke ngizolifunda lonke ivesi, ngizogcizelela kakhulu uma sengifike lapha ekugcineni. Kuthiwa-ke, khiphani imvubelo endala ukuze nibe yinhlama entsha, njengokuba ningabe mvubelo. Ngizoluqala phansi. Khiphani imvubelo endala ukuze nibe yinhlama entsha, njengalokho ningabe mvubelo. Ngokuba nelethu iPhasika lihlatshiwe, elinguKrestu. Amen. Kuthiwani? Ngokuba nelethu iPhasika lihlatshiwe, elinguKrestu. Okay, labana laba iPhasika kwakuyini? Kwakuyiwundlu nje ngokucacile lesilisa, liyiduna, lingenasici. Nathi iwundlu lethu njengamanje ubani elethu iPhasika elihlatshiweyo liwubani? LiwuKrestu. Kusho ukuthi uyena wundlu lethu. Angithi yabo? Naye futhi uyini? Ungowesilisa njengoba newundlu lesilisa. Naleli wundlu lalingenasici njengoba esifundweni kade silokhu siyifunda. Kwatholakala ukuthi uJesu Kristu abanganasici. Isici ngikhuluma ngokuy'phatha, angithi yabo? Ngoba emzimbeni ufike ube uNkulunkulu ekudala kahle bese uthi kodwa unesici esithile izwe kuthiwa alikho isoka elingenasici. Abanye bazothi kodwa indlela akahamba ngayo uyabona, mhlawumpe unamabatha, angithi yabona izinto ey'kanjalo sebebona isici. Okay, lana-ke sekukhuluma-ke uKrestu ngesici sesimilo. Njengamanje umuntu ethi-ke kodwa uyathula ave nenhliziyo yakhe kodwa lapha acasuka khona akushanga ngisho nangedeli futhi ekhanda sekuyisici-ke leso ngokusho ukuthi lowo muntu akasakwazi ukuy'thiba, i-self-control ayikho. So uKrestu wayeyiwundlu lesilisa efaniswa nalelo kuthiwa lizoba nomnyaka owodwa ngoba akushiwo ukuthi wayeyingane uma usufunda kahle futhi akushiwo ukuthi wayesegugile. Angithi yabo? Wayelaphana kwi-middle age, angithi yabona?
engenasici, ekuyiphatheni kwakho yayingekho into ozoyikhomba uthi hhayi kodwa-ke noJesu wayenenhliziyo encane nami nginenhliziyo encane. Angithi yabo, hhayi kodwa wayengenasici. Okay, asiqapheleni-ke lana. iPhasika laliyisikhumbuzo futhi kanti laliwumfuziselo owukhomba kuphela emuva ekukhululweni eGibhithe. Yabo, ngingathini? iPhasika laliyisikhumbuzo kanti futhi laliwumfuziselo owawungakhombi kuphela emuva ekukhululweni eGibhithe. Singakaqhubeki nje angithi siyakhumbula, ngicela sikhumbuzane kancane ukuthi abantwana bakwa-Israyeli behlela eGibhithe, bafike baba zigqila laphayana, baba njengabathunjwa. Bafuna ukuthi uNkulunkulu ebakhiphe ngesandla sikaMose, ebakhipha kwi-physical bondage, ebugqileni bomzimba, ngoba nendlela babesebenza ngayo. Yabona ngisho nanesabatha kungasekunzima nanokuthi besigcine usuku lwesabatha ngoba babesendaweni abagqilaziwe kuyona, babengenamalungelo kuyona. So uNkulunkulu siyakhumbula ngoMoses efuna ukubakhipha, uFaro egoloza nabo kuze kuba ney'nhlupho ey'ningi. Angithi yabo, amanzi ephenduka igazi, kube ngathi uFaro uzobakhipha, ukuthi akasabakhiphi, amaselesele omiyalo, kwaze kwafika enhluphweni yeshumi-ke. Yabo, lapho khona kwakufuna indlela inhliziyo yaFaro eqine ngayo, kwaze kwafuneka kufe amazibulo abo bonke abantu baseGibhithe. So kwase sekumiswa lo mkhosi wePhasika-ke. Angithi yabo, so yingakho sithi-ke iPhasika laliyisikhumbuzo kanti futhi liwumfuziselo owawungakhombi kuphela emuva ekukhululweni kwabaseGibhithe ngobe okay, ukuqhubeka, kodwa futhi owawukhomba phambili ekukhululweni okukhulu okwakuzofezwa uKrestu lapho ekhulula abantu bakhe ebugqilini besono. Amen. Njengoba sisho sithi laphana eGibhithe babesebugqileni, physical bondage, begqilazwe ngokomzimba nemisebenzi yabo inzima. Manje bezokhululwa ngesandla sikaMoses, kwafuneka ukuthi kwenziwane, kumiswe iPhasika. Kwakufuneka beyithathe lelo wundlu elingenasici elinonyaka owodwa lesilisa, losiwe lidliwe kahle, bezazisho ukuthi noma lidliwa kwakungafuneki ukuthi belidle belihlinze belihlephule amathambo kuthiwa wena dlana ugalo, wena dlana ikhanda. Yabo, babelidla inyama yalo bengawahlephulanga amathambo. Angithi yabo, kuthiwa babelidla nesinkwa esingenamvubelo. Kodwa ekugcineni into eyayibaluleke kakhulu ukuthi sebelibulele leli wundlu, kwakufuneka igazi labo befafaze ngalo ey'nsikeni laphana emnyango wabo, ukuze uzothi uma ingelosi kaNkulunkulu idlula iyobulala amazibulo abaseGibhithe, ibone njengoba bayalalela laba abantwana bakaNkulunkulu abalalayo, ibone ngegazi bese ingelosi iyadlula. Yingakho kuze kuthiwe it's a Passover, lapho khona igazi emnyango noma ey'nsikeni laphana. Ingelosi yaNkulunkulu yayidlula ingawabulali amazibulo alapho. Yabo, so iPhasika limele ngoba it's a Passover, yayidlula-ke ingelosi yaNkulunkulu ingawabulali amazibulo lapho ngoba abantu bebelela uNkulunkulu lapho. So inhlupho yokugcina kuyenza ukuthi abantwana baka-Israyeli bakhululwe eGibhithe ebugqilini besono. So iPhasika lisho lapho ukuthi siyamkhumbula uNkulunkulu esikhulula-ke ebugqilini bukaFaro ngokuthi kuze kufe amazibulo akhe, ngokuthi babengenalo igazi lewundlu elalifafaziwe, elaliyisivikelo. Angithi yabo, at the same time le nkonzo yayikhomba phambili ekukhululweni okukhulu okuzofezwa uKrestu lapho uJesu wayezobe ekhulula khona yena abantu ebugqilini besono ngoba nasono bafethu siwubugqila. Uyabona? So iwundlu lePhasika lalimele iwundlu likaNkulunkulu uqobo kuJesu Krestu, okuyilona themba lethu eliphezu kwalo maqondana nosindiso. So yakho umpostoli ethi-ke nilethi iPhasika lihlatshiwe elinguKrestu. Kwakungenele ukuba iwundlu lePhasika lihlatshwe nje, kodwa-ke igazi layo kwakufuneka ukuba lifafazwe ezinsikeni zomnyango ukuze ukufanele kwegazi likaKrestu kungene emphefumulweni. Kufuneka ukuba sikholwe, singakholwa kuphela ukuthi ukuthi uJesu Krestu wafela umhlaba, kodwa umuntu akholwe ukuthi wasifela thina ngabanye. So kufuneka ukuba siwalethe kuthina amandla omhlatshelo oshwelezayo. Okay, sana sesifundile uma izikhumbuzo zobuKrestu. Isikhumbuzo sokuqala sikhulume ngaso esePhasika, ukuthi u-Israyeli kwi-Old Testament
wawuzokhululwa bona ebugqilini bomzimba laphana eGibhithe. Kodwa futhi-ke babezothi uma beqhubeka belidla iphasika sebekhululekile lapho bekhumbule ukuthi uNkulunkulu wasikhululaphi. Ngokukholwa futhi bebuke ukukhululwa okuzayo okuzoza noJesu Kristu-ke esikhulula ebugqilini besono lapho kuzofuneka khona kuyekwe ulokhu kuhlatshwa izimvu, siqhubeke ngoba leliya wundlu leliyana laliyiphasika, siqhubeke kukhomba iphasika langempela elizayo elaliyiwundlu eliwuJesu Kristu. Uma sekufikile bese kuyekwa konke-ke ukuhlatshwa kwaleziya y'lwane ezazifa ngoba zazikhomba ukufa okukhulu okuzayo kukaJesu Kristu. Okay, sikhuluma esinye isikhumbuzo sizokhuluma ngaso. Mhlawumbe umbuzo uthi wawuyini umsebenzi wesinkwa esibekwa ethempelini na? Kwakukhona isinkwa sasibekwa laphana ethempelini. Kwakuyini umsebenzi waso? Leviticus 24 verse 5 kuya ku-verse 7. Leviticus 24 verse 5 kuya ku-verse 7. uNkulunkulu uyakhuluma laphaya. Uthi, wothabatha impuphu ecolekileyo, upheke ngayo amaqebelengwana 12. Iqebelengwane linye libe nokweshumi okubili. Wobeka izinqwabe ezimbili eziyisithupha abese enqwabeni inye etafuleni elicwengekileyo phambi kukaJehova. Uyakubeka inhlaba ecwengekileyo ezinqwabeni zombili, ibe yisikhumbuzo ezinkweni nomnikelo womlilo kaJehova. Amen. Sibona sithola ini njengamanje? Isinkwa esingenamvubelo. uNkulunkulu usibiza ngokuthi nalesi sinkwa esingenamvubelo siyini? Sizobe siyisikhumbuzo. Kuthiwa nowenza amaqebelengwane kushuthi azobe ewu-12 kahle kahle. Ubeke 6 nga, ubeke 6 nga. Kodwa-ke lesi sinkwa esingenamvubelo engifisa ukuthi sikubambe kakhulu ekugcineni ukuthi siyini? Siyisikhumbuzo. Mhlawumbe umbuzo-ke uzothi-ke sasimele bani-ke lesi sinkwa esingenamvubelo? Sona-ke isinkwa esingenamvubelo lesi sasimele ba ngoba sekuthiwa siyisikhumbuzo. Sizwile ukuthi iphasika laliyisikhumbuzo abantwana bakwa-Israyeli ukuthi uNkulunkulu wayebakhipha eGibhithe ebugqilini beGibhithe, physical bondage, ubugqili bomzimba ngaphansi kwesandla sikaFaro. Kodwa kuyisikhumbuzo sobugqili abazophuma kubona futhi abantwana bakaNkulunkulu bonke, ubugqili besono ababezokhishwa kubona yiwundlu langempela elingenasici eliwuJesu Kristu. Okay, njengamanje sifunda ngesinkwa esingenamvubelo ekuthiwa sasihlala ethempelini kuziyinqwaba nga-6 plus 6, 12. Angithi yabona? Kuthiwa-ke lesi sinkwa esingenamvubelo sasiyisikhumbuzo. Umbuzo-ke sasiyisikhumbuzo sani? Sasimeleni noma sasimele bani lesi sinkwa esingenamvubelo? Sicela ukuphendula ngevesi laphana ngokukaJohane 6 verse 35 ukuthi lesi sinkwa esingenamvubelo sasimele bani? NgokukaJohane 6 verse 35. Incwadi kaJohane 6 verse 35 yona ifunda kanjena uma uNkulunkulu ekhuluma laphaya. UJesu lo okhulumayo uthi, John 6 verse 35, uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. uJesu Kristu uthini? Uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Amen. So, isinkwa esingenamvubelo sasimele bani? Sasingenayisti, sasingenakhumalo, uJesu Kristu kodwa uthini-ke? Uthi yena uyisinkwa sokuphila. Okay. Khona imihlatshelo eminingi eyenzekayo laphana ethabanakele. Nathi siyakhumbula sasithola esifundweni esidlulileyo, ey'fundweni ezazidlulile. Khona iy'fundo esesike senza ngazo. Khombisa ukuthi mhlawumpe uma uthi wenze isono, mhlawumpe ubulela umuntu noma uphingile noma webile noma nje wenze hlobo luni lwesono. Usudinga intathelelo, uthatha-ke isilwane esingenasici, imvu yakho lena uhambe uye nayo laphana kwithabanakele. Ufice laphana umpristi wayezokunxusela ngithi endlini kaJehova. Thatha izandla zakho uyibeke phezu kwemvu. Kushuthi wawuvuma izono zakho, uthi usizono kuwena. Angazi kuthiwa i-transfiguration. Uthi usizono zakho kuwena lesi sono senzile usinike lemvu le. Uvume izono phezu kwemvu, ubeke izandla zakho phezu kwekhanda lemvu bese imvu yenze njani? Uyayinquma. Angithi yabo? Ngoba ulokhu umile umuntu esithi inkokhelo yesono uyini? Ukufa. Sesikhundla sokuthi kufe wena ogangile,
mase imvu le isiyama ngiyaxolisa isiyafa endaweni yakho, yabo. Okay, zonke-ke lezo y'nkonzo noma yonke-ke le mihlatshelo ethabanakele yayikhomba ubani na? Ngoba uma sekufafazwa ngayo igazi lesesona usisho impala yayo usuhlambulukile, usungaphindela ekhaya ngoba isono sakho ususivumile. Nanti igazi isono sesisukile kuwena kwafaka isilwane besingenzanga lutho, wasuhlanjululwa ngegazi lesosono, ngegazi lesisilwane, ngiyaxolisa. Zonke-ke lezi y'nkonzo mhlawumbe umntakazi uzibuza wona, umbuzo akazizibuza wona ukuthi zasikhomba bani na? Zonke lezi zinkonzo zenzeka lapha kwithabanakele. AmaHebheru 9 verse 13 no verse 14 sizoqala sifunde wona. Mase sifunde uJohane 1 verse 29. Ake ngicela siqale sifunde incwadi yamaHebheru 9 verse 13 no verse 14. Ofundeka kanjena. Verse 13 uthi-ke, ngokuba uma igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo, kuhlambulula, kube ngokuhlanzeka kwenyama, kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu emisebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Amen. Oh, amen. Laphana amagazi ey'mbuzi nawey'nkunzi babehlanzeka. Seyabuza ukuthi kangakanani Nkosi yami ngegazi likaJesu. Linamandla lisihlambulula ngisho nani nanonembeza wethu. Yonke le misebenzi kade siyenza efileyo siyiyeke, into nje uyidele nje uyiyeke ngokusizwa uNkulunkulu. Hhayi ngoba nakho ngokuze ukwazi ukuyenza, unawo amandla okuyenza, kodwa uNkulunkulu ekusize. Ngicela sifunde uJohane 1 verse 29. uJohane 1 verse 29 laphana uJohane wayekhuluma, yebo, Johane uMbhaphatisi. Ngicela siwufunde-ke uJohane uMbhaphatisi, uJohane 1 verse 29 mase kuthiwa-ke ngangomuso uJohane lo, ngangomuso wabona uJesu eza kuye, wathi, bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Amen. Uthini Johane? Uthi uma kuqhamuka uJesu uthi bheka nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Angithi uyayikhumbula le yamvu leyo kuthiwa bayithatha abantu ngomndeni lapha kweSodus 12. Okay, laphana umuntu lemvu lena kwakuyukuthi ivikele yena, isuse, yebo, ifundisa yena umnikelo ozayo. Okay, noma uma isonile ihambe lapha kuthabanakele ihlatshwe lemvu ihlambulula yena. Ukuthi uJesu Kristu yini? Uyiwundlu elisusa izono zezwe. Ukusho ukuthi ngisho ngathiwa ufuyile, qala phansi ukuthi uyabona kwa-Israyeli ukuthi-ke kwakuyofuneka wakwahlihla ukugweme ukwenza isono uma wukuthi futhi vele awuphiwe namandla ubuye ube umuntu ongafuyi, ngoba ngempela ukuthi wawuzoyijwayela lezi zona. Angithi yabo ukuthi wagcina sekucindezela. Njengamanje sinewundlu eliwuJesu Kristu eliyiphasika lethu. Kuthiwa lenze njani? Lisusa izono zezwe. Lithi ukuthini? Ngisho ungaba nemali enkulu eningi, ube nemfuyo eningi phambi kwaNkulunkulu, akekho ozothi ozoba ne-excuse ukuthi yena wayengaxolelwanga. Angithi yabo, ngoba leli wundlu igazi lalo lisusa izono zezwe. Awuthathi esibayeni sakho kodwa uliklema ngokukholwa. Nalona nezimvu ey'ningi, izimvu zakhe ey'ningi njengamanje azisisho lutho. Sonke siklema ini? Igazi likaJesu, ngoba u-Israyeli wasemandulo ukwenza lokho wawukhomba uJesu uma kuthiwa umfuziselo, ukuthi uma sekufika u-original bese iyayekwa imfuziselo kudilwe nobani? Ngo-original. So into eyenzeka ukuthi kwathi lapho amaJuda esesukile kuNkulunkulu alahlekelwa imfundiso yesimo senkonzo ngesilinganiso esikhulu. Leyo nkonzo yayenziwe uKristu uqobo lwakhe. Kuyo yonke into yayiwumfuziselo wakhe, igqamile, igcwele ubuhle bukamoya. So kodwa amaJuda alahlekelwa impilo kamoya ezinkonzweni zawo, abambelela ezimisweni ezimeni ey'fileyo. Bathemba imihlatshelo nezimiso kuphela esikhundleni sokuba baphumule phezu kwemihlatshelo nalezi zimiso okwakukhomba kuye. Kwakukhona amandla, enkonzweni yemifuziselo. Amandla ayo kuphela kwakuwukukhomba abantu abadumisayo kuKristu njengomsindisi wabo.
Nanto-ke iphutha elenziwa amaJuda. AmaJuda wona abambelela kulezi iy'nkonzo. Ay'tshela ukuthi-ke akhohlwe ukuthi zisho ukuthini, yabo. Ingakho noma uJesu esefikile wena aqhubeka ney'nkonzo. Awasabona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi-ke konke lokho akade sikwenza bekusho lo ozayo. Ilolo phutha elikhulu elenziwa amaJuda. Okay. Sifunda njengamanje ngani ngephasika ukuthi iphasika ukuthi liyisikhumbuzo sokuthini. Sakhuluma ngani ngesinkwa esingenamvubelo. uJesu Kristu khona phansi biza khona ngokuthi yena uyisinkwa sokuphila. Sakhuluma ngemhlatshelo lapho ukuthi hhayi le mhlatshelo yayimele umhlatshelo omkhulu ozokwenziwa obani? OJesu Kristu uqobo. Mhlawumbe umuntu ombuzayo uzibuza ukuthi yiphi enye inkonzo yesikhumbuzo esikhulu ngomnikelo kaKristu na? Okay. Mude lo mbuzo. Ngicela senze umbuzo omfishane. Uzophenduleka lona omude uma senza lena emfishane. Uthi, uJesu wamisa siphi isikhumbuzo ngaphambi kokufa kwakhe na? Khona esinye isikhumbuzo uJesu Kristu asimisa yena uqobo ngaphambi kokuba afe. Singakhohlwa indima ekhanda ibithini? Yenzani lokhu ukuze nizenjani? Ningikhumbule. Matewu 26 verse 26-28. Lana sithola esinye isikhumbuzo-ke esenziwa uJesu Kristu uqobo esefikile lapha emhlabeni. Ukuthi yabona kuma senza le, senza ngempela-ke asiy'ngabazi ezinye, kodwa lena sinesiqiniseko sokuthi-ke uJesu Kristu ngaphambi kokuba afeke ilena-ke inkonzo uJesu Kristu ayimisa esezokufa impela. Matewu 26 verse 26-28. Kuthiwa uma uqala ukufunda uvesi 26, besadla uJesu wathabatha isinkwa wasibusisa wasihlephula, wanika abafundi bakhe wathi, thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami. Wayesesabatha isitsha wabonga wabanika wathi, phuzani nonke kuso, ukuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano, elithululwa ngenxa yenu. Elithululwa ngenxa yabaningi, ngiyaxolisa. Kukho ukuthethelelwa kwezono. Amen. Yazi uma uzoqaphela lapho ethi uJesu khona lona ngumzimba wami noma leli igazi lami. So uJesu wayengasho uqobo. uJesu Kristu lapho wayengasho uqobo lomzimba wakhe negazi lakhe, kodwa wayesebenzisa imfuziselo ngokulinganisa nangengqondo yobunkonzo besidlo, yabo, njengoba kunjalo ohlelweni lemhlatshelo. So asikho esinye isizathu maqondana nokuhunyushwa kwalamagama ngaphandle kwesizathu uma ethi sifana naleso, lapho ethi mina ngiyisanga, ngithi yabo mina ngumvini. Kufanele semningi ekhomba ekufeni kwakhe kwakuyimfuziselo kuphela. Eqinisweni ngesikhathi uKristu emisa isikhumbuzo wayengakafi. Ngakho-ke isinkwa newayini lalingeke libe uqobo lwenyama negazi lakhe. Okay. Mhlawumbe umbuzo ukuthi-ke uKristu wayesimisele yiphi injongo lesi sikhumbuzo sesinkwa newayini na? uKristu wayesimisele yiphi injongo lesi sikhumbuzo sesinkwa newayini? Cela sifunde uLuka 22 verse 19. uLuka 22 verse 19 ufundeka kanjani ngoba ngisho ukuthi uthi uLuka 22 verse 19, wayesithabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika wathi, lokhu kungumzimba wami onikelwa nina. Yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Amen. Yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. So akufuneki, mhlawumbe uzoqaphelela ukuthi-ke akufuneki namunye umuntu ukuba ahlehlele emuva esidlweni, njengoba nje kukhona abantu kukhona abantu yena acabanga ukuthi abafanele. So bonke abafundi babizelwa ukuba bahlanganyele esidlangalaleni. Kanjena-ke afakaze ukuthi umuntu uyamamukela uKristu njengomsindisi wakhe. So bonke abeza ngokukholwa kwabo kuyena bazobusiswa kakhulu. Bonke abadela lezi zikhathi zamathuba sezulwini, Nkosi yami, bazolahlekelwa kakhulu. So iy'khumbuzo zobuKristu esiy'thola esifundweni sanamhlanje, sifunda ngephasika,
safunda ngesinkwa esingenamvubelo, safunda ngemihlatshelo lena eyenziwa laphana ethabanakele. Njengamanje sithola ini? Inkonzo yesidlo, yabo. Izikhumbuzo zobuKrestu. Kufanele ukuthi uma uwumKrestu ube nokuqonda okucacileyo ngalezi iy'nkonzo. Yabo, inkonzo yesidlo nje yamiswa uJesu Kristu uqobo. Usuthi-ke yenzani lokhu nenze ukuba ningikhumbule. Yabo. uJesu Kristu khona phambi khona ukuthi bheka iwundlu laNkulunkulu elisuse izono zezwe. Ingakhohlwa ku-Old Testament iwundlu livezwa liyini? Liyiphasika. Uma sesithola kwi-New Testament uJesu Kristu uqobo uyini? Uyiphasika. Kwi-Old Testament sithola isinko esingenamvubelo. Uma sesifika kwi-New Testament uJesu Kristu uyibiza ngani? Uyibiza ngaleso sinko. Uthi mina ngiyisinko sokuphila. Ngithi yabo sesithola inkonzo yesidlo. Uthi hhayi, yenzani lokhu nenzele ukwenzenjani? Ukungikhumbula. Okay, iy'nkonzo zithabanakele lezi zimvu ezazifa esikhundleni sabo abantu bone bethemba ukuthi bazonikela ngale mihletshelo ukuze bezogezwa. Hhayi, sesithola laphana amaHebheru sesitshela ukuthi hhayi, lalelani-ke sekukhona umhletshelo omkhulu uJesu Kristu. Uma nakwazi ngempela ukuhlanzwa amagazi amathole nawey'nkunzi kangakanani-ke igazi likaJesu Kristu. So sizohlanzeka, hhayi, noma kungathiwa umuntu wenze izono ezingakanani, ey'nkulu kangakanani, sonke njengamanje sinegazi elilodwa, sinemvu eyodwa esusa izono zezwe. Okungasho ukuthi isono esincane noma sesikhulu esitheni asisihlanze uNkulunkulu ngoba igazi lakhe lisanele sonke. Liyistandadi kuwo wonke umuntu ozisolayo ofuna ukuthethelelwa. So, umbuzo ukuthi lesi sikhumbuzo sesinkwa esingenamvubelo sizogcina kuze kube nini na? Okay. Uma uwumKrestu uma kukhulunywa ngenkonzo yesidlo, kumele ukulangazelele ukungena kuyona ngoba uJesu Kristu uqobo thina siyenzeni? Siyenzele ukuthi simkhumbule. Uyabo. Manje-ke le nkonzo yesidlo iyogcinwa kuze kube nini? Ake sifunde abaseKorinte bokuqala 11 verse 26 no verse 28 nje ngicela sesizofunda. AbaseKorinte bokuqala 11 verse 26 no verse 28. Ngisacela ukufunda abaseKorinte bokuqala 11 verse 26. Uthi-ke, ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kweNkosi ize ifike. Amen. U-28 basithi-ke kodwa umuntu u-28 basithi-ke kodwa umuntu akazihlolisise, khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze leso sitsha. Amen. Kuyoze kube uJesu inkonzo yesidlo siyenza. uJesu Kristu inkonzo yesidlo wasimisela yona esezokufa, simemezela ukufa kwakhe. Uyoze abuye uJesu siyenza inkonzo yesidlo siyabazalwane. So sithola inkonzo yephasika, isikhumbuzo sephasika, isikhumbuzo sesinko esingenamvubelo, leminikelo eyayenziwa kwithabanakele, sesithola inkonzo yesidlo njengamanje. uKristu wasinika siphi isikhumbuzo somsebenzi na? Umbuzo esiyibuza wona njengamanje. Kodwa-ke, okay, ngicela sithathe lo mbuzo ukuthi-ke uJesu wangenisa yiphi futhi enye inkonzo yokuzilungiselela na? Khona inye inkonzo uJesu Kristu asinikeza yona yokuzilungiselela. Okay, uzodla lapho, uzodla isinkwa esingenamvubelo, ngiyaxolisa, uzodla inkonzo uzongena enkonzweni yesidlo. Khona inkonzo yokuzilungiselela. Yiphi esayinikezwa ubani? uJesu Kristu. John 13 uverse 4 kuya kuverse 8. John 13, uverse 4 kuya kuverse 8. Ufundeka kanjena. Isihloko salapha uJohn 13 sithi isidlo sokugcina sikaJesu nabafundi bakhe. John 13 verse 4 kuya kuverse 8. Kuthiwa uJesu Kristu lothiwa wasuka ekudleni, wabeka izingubo zakhe, wathabatha indwangu, wakhwica. Emva kwalokho wathela amanzi emcengezini, waqala ukugeza izinyawo zabafundi, wazesula ngendwangu abekhwicwe ngayo. Wafika kuSimoni Petro, wathi kuye, Nkosi, wena ugeza izinyawo zami na? uJesu waphendula wathi kuye, lokhu engikwenzayo awukwazi manje, kodwa uzakuqonda emva kwalokhu. UPetro wathi kuye, Nkosi,
awusoze wageza izinyawo zami naphakade. UJesu waphendula wathi, uma ngingakugezi awunasabelo nami. Amen. Kuthiwani noma yini ekumele siyiqondisise emva kokufunda la? Kumele siqonde ukuthi-ke uKristu wazela ukuba azogeza inhliziyo, ayisuse ukungcola kwesono. So ngokwala kwakhe ukuba uKristu ageze izinyawo zakhe, uPetru wayala ukuhlanzwa okuvela phezulu, okuhlanganiswe kanye nokuphansi. Lapho uJesu ezibopha ngendwangu ukuba ageze uthuli ezinyaweni zabo, wayefisa ukuba ngasona leso senzo ageze ukuzehlukanisa okukubona abafundi. Angithi yabo, ageze umona okubabambile nokuyiphakamisa okusey'nhliziyweni zabo. Angithi yabo. So lokhu-ke kwakunempumelelo enkulu kakhulu ngaphezu kokugeza izinyawo ezinothuli. So uKristu lapha wayemise inkonzo yenkolo ngokwenza ngathini? Ngokwenza kwenkosi yethu le nkonzo yokuzithoba yenziwa ngathini? Ngokwenza le nkonzo yenkosi yethu yokuzithoba yenziwa ukuba ibe yisimiso sokuzehlukanisa. So yayizogcinwa ngabafundi khona bezohlala bezikhumbula njalo izifundo zokuzithoba nezokusebenza. Amen. Inkonzo yokugezana iy'nyawo. Hhayi, uma uphakeme noma uwumuntu okhukhumele singentshentsha siyakhumbula uJesu Kristu sithini uma kukhulunywa ngesikho esingenamvubelo. Sithola ukuthi uJesu Kristu wayengenampakamo, wayengenakuyiphakamisa. So inkonzo yokugezana izinyawo isho inkonzo yokuzithoba, inkonzo yokwehla. Ngoba cha ngeke umgeze omunye umuntu iy'nyawo uphakeme, kuzofuneka wehle ngoba into yokuqala iy'nyawo yilaphana phansi, kuzofuneka nanokuthi uze wenze njani? Uguqe, yabo, ukhombisa ukuthi uyayithoba. Okay, inkonzo yokwehla-ke laphana noma yokuyithoba ekugezeni kwey'nyawo. Umbuzo esizoyibuza wona ukuthi-ke kucindezeleleke kanjani ukuba bonke babe nesabelo kule nkonzo na? Ngabe kucindezeleleke kanjani ukuthi bonke-ke abantu abay'biza ngokuthi bangamaKristu babe nesabelo kule nkonzo na? John 13 uvesi 12 kuya kuvesi 15 kufundeka kanjena. UJesu Kristu lana kuthiwa-ke esegeze izinyawo zabo wathabatha izingubo zakhe wabuye wahlala wathi kubo, niyakwazi yini engikwenzile kini na? Ningibiza nithi mfundisi, Nkosi, nisho kahle ngokuba ngiyikho. Uma-ke mina inkosi nomfundisi ngigeze izinyawo zenu, nani nifanele ukugezana izinyawo. Uvesi 15 athi-ke ukuba ngininikile isibonelo ukuba nenze nani njengokuba ngenzile kini. Amen. Uma uzoqaphela la ukuthi inkonzo eyandulela isidlo senkosi yenzelwe ukuba isuse lokhu kungezwani, ikhiphe umuntu phakathi kobugovu bakhe, akwazi ukuba azithobe ngenhliziyo, okuzomenza ukuba asebenzele umzalwane wakhe. Umlindo oyingcwele ovela ezulwini ukhona kule nkonzo ukuba ayenze ibe yinkonzo yokuzihlola imiphefumulo, neyokulahla isono, neyokuqiniseka okubusisekileyo kokuthi izono zithethelelwe. So uKristu ngokugcwala komusa wakhe ukhona lapho ukuba aguqule imicabango ebikade ihamba ngemihosha yobugovu. Umoya oyingcwele aphilise izingqondo zalabo abalandela isibonelo senkosi yabo. Amen. Umbuzo wokugcina sizowuthola ukuthi uJesu wabathembisani labo abalandela isibonelo sakhe na? Okay, uJesu Kristu bathembiseni la bantu abalandela isibonelo sakhe. Angithi uyakhumbula ivesi kade siyifunda ithi uma ngenzile lokhu nisho kahle nithi mina Nkosi mfundisi ngoba ngiyikho. Ngakho-ke nimele ukwenza kwabanye lokhu engikwenze kini ngoba mina njengomfundisi benginenzelani? Benginishiyela isibonelo. Manje umbuzo uzothi-ke uJesu wabathembisani laba abalandela isibonelo sakhe. John 13 verse 17. Khona isethembiso uJohn 13 verse 17 uJesu Kristu asethembisa bonke laba bantu abazolandela isibonelo sakhe. John 13 verse 17 ufundeka kanjena. Uthi,
uJesu Kristu la uyakhuluma uthi, uma nazi lokho nibusisiwe uma nikwenza. Uma nazi lokho nibusisiwe. Uma nazi njani? Nikwenza. Akwanele nje ukwazi kuphela, kodwa kumele kube khona nani? Nokwenza bese kuba khona ini? Isibusiso. Kulabo abamukela umoya wale nkonzo, ngeke ibe umkhuba nje kubona. Amen. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Sifunda isifundo, izikhumbuzo zobuKrestu, indimana yekhanda itholakala kuLuka 22 verse 19. uLuka 22 verse 19 kuwusifundo 9 lo. Thixo uma siphila ukuphila siyofunda usifundo 10 ozobe ukhuluma ngombhabhadiso. Ngizocela sithole umkhuleko ukuvala lesi sifundo. Baba, egameni lakho eliyingcwele, siyabonga isifundo usipha sona, Baba odala amazulu nomhlaba. Akukho Nkosi okwenzile ofuna singakwenzi. Sicela usiphe ukuguquka kwengqondo. Singabuki izinto ngamehlo ethu kodwa sibuke ngeso lasezulwini, sibone ukubaluleka kokwenza Nkosi njengoba wena ushilo. Ikhona Nkosi sothi uma sesikwenza lokho sizoba nokuthula nawe Baba olungileyo. Bese sikuba nokuthula nakho konke okwenzakala lapha emhlabeni ngoba sizobe siqonde isiphetho. Sicela Nkosi siphe ukungakhononi kodwa ngokukholwa, silangazelele ngokukholwa, senze konke osifundise khona. Yiba naso esikhathini samanje, ngoJesu siyakhuleka. Amen. Bazalwane, uNkulunkulu uma siphila ukuphila, sizokwenza isifundo 10 ngokulandelayo oyobe ukhuluma ngombhabhadiso. So, 4:15 ubone ney'fundo eziwu-12 kuphela. Futhi sisishodelwa zey'fundo eziwu-3 bese siyaqeda ngalezi y'fundo zokulungiselela umbhabhadiso. Lezi y'fundo kusuka nje isifundo sokuqala sisho uNkulunkulu weqiniso kuze kube manje kuyoze kube sekugcineni. Iy'fundo kahle kahle bekungamele ukuthi umuntu ebhajadiswe ebandleni laNkulunkulu engayiqondi. Yabo. Ngoba uthola leyo nto eyenzakalayo, uthola ukuthi umuntu usebhajadisiwe elokhu enemibuzo ethile. Yini wona umoya oyingcwele? Angithi yabo. Kwenzakalani umuntu uma efunda usho useyilunga elibhajadisiwe? So, iy'fundo ey'balulekile sizogcina kusifundo 12. Iy'fundo ey'balulekile ukuthi umuntu uma esebhajadisiwe azazi, aziqondisise. Ngoba ukuvele sibhabhadisane kuthi umuntu usewumKrestu sijabulela ukuthi inamba yebandla liney'membe ey'ningi kodwa iy'membe ey'ngaqonda kuhle. Ngoba kahle hle uNkulunkulu akusikhona ukukhulisa ibandla ligcwale abantu abaningi abangaqondi, kodwa kuwukuthi abantu abazibiza ngokuthi bawabantwana bakaNkulunkulu bazi izifundiso zikaNkulunkulu, bakholwe yizona, bezazi njengoba zinjalo ukuze kuthi noma sebeyizwile zibahlula, bathandaze beqiniseke ukuthi bathandazela lobu buthakathaka babo. Sebezibonile ukuthi bona uqobo babuthakathaka. uNkulunkulu uthembekile, uNkulunkulu uzobapha amandla ukuthi benqobe nanoma yini na ibibahlula. So, ngala mazwi siyakholwa ukuthi uThixo usezosipha ukuphila, siphinde sihlangane, siphile siphephile, inyama yethu ihlangene nomphefumulo. Amen.